akumnandi nasikhona izinto ezingasile ezizenzayo kodwa esisima sesihleli usucabanga nje umuntu ke nje ophilayo ugcwala inyembezi usho ukuthi ngaze ngayifaka enkingeni ngaze ngabafaka abantu enkingeni ngoba akumnandi ukuthi usuhleli kini kufika abantu sebegcwele igceke bazofuna wena khona umuntu omdala la ekhaya oqala ya bese kuba khona osisi bakhona obhuti bakhona o-auntie bakhona akumnandi mesizofika nje abantu bakweminye imizi bezogcwala igceke lasekhaya ngenxa yami awusuka umsindo lapho uyasuka ngoba noma kuthiwa uthando uyenzile-ke leyo nto eronke isizathu sokuthi ningene nonke la egcekeni isona sephi noma kuthiwa uthando ukhona ngeke kodwa ngize ngikwazi ukumkhipha ngemkhiphele ngisimthatheni ngoba ngiyazi ukuthi obvious njengoba nisugangile wenza into eronke nizomlimaza ngithi wasifu uyashona sekuba ngazi ukuthi manje bayakuvikela ekuthenini uqhubeke mina ngisho urongi bona bazo lokhu bekuvikela nje kanti akunjalo nabo basuke benza akufanele bekwenze ngoba bese awuphela inganiso yayibona leyo nto kubuhlungu nakuthina ngeke sikwazi ukuthi singavuma ukuthi abantu ezoshaya umuntu ezomoshela la egcekeni ambulalele la egcekeni ngeke ngcono biza namaphoyisa mase kukhulunywa amaphoyisa ke mina nokusa kwami sengiyabaleka sekuba ngazi ukuthi manje isigcino ubebalekisa mina vele kanti akunjalo angibaletheli inzondo lapho emphakathini Thando ngiyathi manje ayiyodwa nje lengozi nala ngathi unenye ingozi la zu2 ngephi eSimon la khona la ngenhla kweshiya bese kuba seSimon khona la ya khona ya ngiyibona nalapho la ya kube ile phakathi namashiya lapha phezulu la kanti oh ya nale ingozi zeyigameke ezihlukene futhi intombazana egangile ahlala ay bengigangile ngingiphiki bengigangile yani ingozi kwaya ay le ngalimala ngisaphuza utshwala kwakwenze njani sesixabana silwa nje sasibangani kodwa nje sasiphuzile ngilimala la lena phezulu le ela ngalimala police station yaseNewlands ngeqa hawu kanjani awusithatha usibeke shuthi khona umunye umuzi nje engikhona eNewlands West ngiqalekele nami ngifuna nendlela yokubuya ngize la eThekwini ingana imali yokugibela at the same time ngishawe eArosto ngazama ngapaya ngabona ukuthi hayi akho njala akho umuntu akho lutho ngingakwazi ukujomba mhlambe ngiqhekeze ngoba ngiyakwazi abantu bayaqhekeza hlahla awu ayaqhekeza ngajomba ngangena ngalipetula nje kahle iwindi ngalibusha ukuthi laba ngumsindo khathi ngilibulala ngavula-ke ngangena ngaphakathi ngayithola futhi izinto ezayizongikhiphela imali noma ezayizongifikisa la edrobheni utholani ngathola ifoni le amathephu esafika la makhulu i-tablet ngathola yona ngicabanga wayengane yakhona ngathola yona nefoni nemali goqa lezi zinto ke ne-PSP PlayStation ngathi sengiphuma kanti ngiphuma shuthi vele bawuzwile umsindo bafonela amaphoyisa bahlangana nje
ba amalungu bakuleyo ndawo leyo Yeah. yeah ngathi mangithi ngizama ukuphuma sijumpile sifikile neveni vele ngizophuma kanjani la mangithi ngala nangala kanti umakhelwane vele sebegadile nje umakhelwane sebewasha angisakwazi ukujomba ngisakwazi ukwenza lutho kwakuboshwa kwami ke kwabukuboshwa kwami ngifike police station bangibhalise nginqe ngenze yonke leyo nto leyo ngokuthini ngokuthi vele ngangisuswa i-arresto vele lokushini sengiyi-arresto ayangisebenza yangisebenza ibhadi sengisepolice station ngiyaphalaza ngenza yonke into la awu zama okokuqala ngihluleke ngayobhashwa phambili everything yakhona lapha uyakwazi unyuka ngeinsimbi lezi esiboshwa kuzona unyuke ngazo mawuthi lapha ceiling board yawo akudla nge-ceiling board mangithi awu wacaca ukuthi ngihamba ngesisu nje ku-ceiling board akukho la ngiphumela khona ngirawunda nje ndawonye shothi ngivalelekile nge-straight awu okugcinayo shothi i-ceiling board yakhona vele iyayibhedela awu abeyavodlo awubhamazeka lapha ngashaya kwenye insimbi iyona-ke le yangikhanda lesi sky lesi kwafika i-ambulance-ke yangithatha uwela khona ngaphakathi hayi ukuthi mhlawumbe uwela nje endaweni angiyindawo ngikhona nje la ngaphakathi ngawela khona kwafonelwa i-ambulance yangithatha ngaye e-Eddington bangihambise e-Eddington ikhona-ke la ngafike ngayotishwa khona ngahlala nje u-2 days ngabuya awubuyela khona etilongweni obvious phela cala libole ngabuyela khona ngaye enkantolo ngafike ngaphuma nganaleyo nhlahla-ke ukuphuma yiphi le level le yokuhlukunyezwa isidakamizwa efikisa intombazane ekuthenini igqekeze ingene imizi yabantu uma sebewunkankela umuzi befica ukuthi intombazane bathini yaye kube nemibuzo nokuthuka phela kubona ukuthi hayibo umuntu wesifazane lo wenza lento uhamba noba abantu sabakholwa ukuthi uhamba wedwa uhamba noba sayi angihambe namuntu ngihamba ngedwa kuthiwa ngeke akwazi ukhona umuntu lo asebenzisana naye mhlambe wangala wakuleyo area leyo yayibo leyo nto umusho musukumfihla ubaloyo hayi akekho kanti nawe amehla akho mhlambe adonswe into oyibonile ukuthi hayi yayibo le yanto ngingakwazi ukufinyelela kuyona ngingabhema ngayo yayibo leyo nto yeah inkinga ungena hayi ngingazama ukungena vele abantu basemaceleni abanakile usuyigoqa phela nawe ngenxa yokuthi usubonile into ezoba imali ezokukhiphela imali ukuthi ubheme kanti abantu bayayibuka nje bayabona ukuthi ababoni bayabona to arrest yahlomekisana too much uma ungachazela umuntu ngo-arresta ongawazi awumthathe nje umbeke awumbukisa u-arresta nje yini u-arresta wenza nani arresta isilingo sento le ehlomekisanayo too much kodwa wena ngaleso sikhathi usuke ungaboni usuke uyitshela ukuthi wenza into ofanele uyenze ngoba into esuke izosiza wena isigcineni wena usuke uzosizakala ubona nje yonke into ayi ihamba ngendlela kanti ayi usuke isibhedile i-arresto iyakwazi ukuthi uyitshele ukuthi yazi mina ngingayithatha leya phone ya professor ephaketheni ebhekele enganginakile engangizwa ngithi sanjani ifoni enkulu kangaka isejinini kodwa nxa arrest ukwenza usuyalimala-ke usuyaboshwa kokunye uyashayeka yonke lezo zinto lezo usaboshwe kangaka
njengoba kade ngisho nje professor uthi mina bengile ntombazane egange edlula abafana bengigange ekudlula abafana ngoba vele naselokishini bengihamba nabo nje isikhathi esiningi impilo yami kuzwana nabafana nje kuzwana nabafana into ebhedayo kawo ila ngitholakala khona ila police station ngasekhaya mina lekho iphoyisa abaseshi beshintshana ekhaya beshintshana omunye afike negama lakhe nomunye afike nelinye igama nomunye afike nelinye igama kodwa isigcino bonke bafuna umuntu oyedwa iziphi ezinye igama ezazikufunisa ngamaphoyisa ukuboshwa phela bese unga-attend angithi uma ngabe uboshiwe kufanele uye enkantolo inkantolo uma ikudedela ngokuthi ukhokhile imali noma uyaphinda uyabuya kunike no-date sukulophinda ubuze enkantolo mina ngivele ngingabuyi yini mhlawumbe othi uwenzile cause into abangathanda ukuyezwa layo ntshontsha sesingitshontshile emzini abantu ngabanjwa noma ngintshontshe esitolo ngabanjwa ngake ngabamba nenkunzi ngabanjwa izona zinto nje esezike zangibopha lezo mhlawumbe uma ungathutshe nali drugs ke uqobo lwalo motshela umuntu osekhaya ngabe usisi uba igama ukhulelephi ekhula kanjani efunda apha amabanga aphansi wafunde phi futhi aphakeme kwenzeka kanjani ukuthi egcine ewumuntu owumdlwembo obamba inkunzi agcina zaphelele emgaqweni hey mina igama nje njengoba bengishilo nguthando ngwangubani Mbongo Somash Ncukumani mina loyo kodwa imene iphelele nje iphelele ngizalelwe kaMashu epolyclinic akekho umuntu ongayazi iPoly mawuthi nje owakaMashu iPoly uyayazi uMashu neNanda hayi mnengu MPTV1 mele ngivele ngiyokwakha khona yafana bazokushiya nje bakushiye khona bazela edrobheni bona sale wedwa kaMashu bezophatha yebo yeah shuthi ke ngizalelwe ePoly kaMashu ngizalo intombi yakangubani uThabisile benosiboniso ngikhuliswa ugogo kahle kahle yonke umuntu ukhuliswa ugogo ngikhule ngisalukwazi uma umuntu nje ukhona akekho khona akekho nanokuthi ke ekhaya kababa useduzane nami ingasekhaya nje kamana kababa useduzane hey ngihlala nogogo sobabili uma efika ngokuvakasha ngifunda from a primary bengifunda eNkulusabantu khona ngasekhaya yeah ngasuka eNkulusabantu ngaya eMukelani khona ngasekhaya futhi ngasuka eMukelani ngaya eZakhe ngasuka eZakhe high school khona kaMashu futhi ngase ngiya eHillgrove eWest Ridge eNewlands ngoba ngase sengimova from kaMashu ngimovele eNewlands ugogo engithatha ugogo uzala ubaba yeah ngase ngiqala ukuhlupha wathi mhlambe ngoba uma ke eduze kwami umuntu ongekho eduze kwami kanti nogogo iminyaka isihambile yayibona leyo nto mhlambe yona into eyenza ukuthi ngibefriende abantu abarong yayibona leyo nto okuyona into engiyithola sengisenkingeni isikhathi esiningi ngakho so wangithatha ke ngazohlala naye kancane
ila nje izinto iqale lapho kwenzeke eziningi engasile ngiphume ngithi ngesikoleni ngingayi esikoleni yonke leyo nto phuza utshwala into engasile nje kuqala nini kuqala kanjani ngoba awuthi wena othanda ukutshela imbangela yohlelo kahle kahle yazi uhlelo akulona olika professor noNothando olwabantu olwentsha ngoba sisebenzisa ukukhula kwakho ukwethulela intsha izexwayiso ngempilo yingakho sifuna mawukhuluma ngokuqala kokuphuza kotshwala ube deep khona uthi ukuthi kwaqala kanjani ngabangani bami engangihlangene nabo kanjani ngifunda amaphi amabanga ngoba njengamanje kunengane into esesiyitholile ingane eyisuka ka grade 7 ziya grade 8 iqala lapha inkinga enkulu kubantwana bethu so uma sikunika ithuba lokuthi awuyiqala esikoleni senzela ukuthi umntwana osesikoleni oqalile ngoba kuqala kancane uqala kukuyijabulisa ngotshwala uqala ukuganga ngogwayi uqala ukuganga ngensango kodwa isiphetho sakho konke lento kukuphelele emgaqweni kahle isigaba esibalekile kwi-NPTV1 ilapho umuntu asesikoleni khona ilapho khona kushintsha khona izinto ilapho khona ukuphuphutheka ngokuba amanzi komqondo wenza izinto oyitshela ukuthi usumdala kube izona ezikuphelelisa emgaqweni ngokomthetho nanko umongo wohlelo yingakho sesifune uhlale usinika ama details ukuthi ngoba kwakhona wawuntanto usuka kulesi sikole usiwa kulesi uthi wawuhlupha sifuna ukwazi ukuthi wawuhlupha ngani ukuze makukhona umzali onengane ehlupha kanjalo asheshe inqande leyo nto ingaze nayo iphelele emgaqweni lapho uka grade 4 manje yes ngaya ka grade 5 kwa grade 6 ngingane nje ukuhlupha kwami ngiqale senga grade 7 ngaqale ka grade 7 sengithi mangiyesikoleni senginefone ngiphase V3 phone yami yokuqala nje V360 phone yami yokuqala nje kwabe ile i-Express asuka kwi-Express ngalandelisa nge-V3 V360 sengifanele ngixobeke nami phela umlomo ucebezele faka perfume ehlalayo ayelastayo ex labo bani ushidaye ngisabafuni sengifuna into ebizayo manje ehlalayo elastayo kanti ke ila qala khona ke inkinga ukuthi sekufanele sengiyashelwa ke manje nami sengazi sifanele ngiqome fanele ngibe ne-boyfriend nami nanginje umngane nami unayo nanginje uba unayo after school sesihamba nabafana sesaphelezelwa yonke leyo nto phelezela umuntu jole kube mnandi hlukwana ngawuqeda grade 7 ngi-right nje kodwa sesiqala sesibhema sekunokugangwa nje ngogwayi yayibona leyo nto hayi asingizwe awuzwe la yayibona leyo nto hayi mina ngi-right hawu kahle uzoba nani izwa kanjalo nje hayi khohlelezi yakhona hayi ngagcina ngusulokhu usubhema nje subhema kwayinsango ngoba ngizwana nabafana ngizi isikhathi esiningi abafana no boyfriend bethu bayahlangana kuyobhenywa bayabhema abanye babo nabo basaqala abanye badala ukubhemeni bayayibhemela vele sisihamba nabo nathi sifike sibhema kwagcina nje sekukhandekile ukuthi hayi siyabhema nje thina shothi siyabhema nje siyayibhemela nje akekho ngazi bhemeni lokho-ke kwayi insangu sesiyaqala manje sesiyakuhlanganisa iy'mali zokuthi hayi ngoba sifunda ndawonye futhi siyathandana sisodwa khona iy'ntombi zethu la khona amadoda ethu la asihlanganiseke imali nge-weekend sohlangana guys sihlale somewhere yayibona leyo nto siyishayele iplagi mhlawumbe kube khona loyo ukubo ngikamayitalela vele yayibona leyo nto asi hayi mina ekhaya ziyachosha komponze edlemeni ngifike nje
accommodate nonke. Sa okay ayikho inkinga siyaza le weekend siyakalindana le weekend siyakaba le weekend siyakaba kuyophuzwa hayi ukuthi kuyokwenziwani kuyophuzwa phuza utshwala ayikho into engekho nje engenziwe ngasile siyaqala sesiyagwinya lapho sesiphuza utshwala sesibonisa utshwala abashaye khona mawungagwinyile ngathi ungaba nomgwinyo ukuze mawugwinyile khona into ekhalayo ekhaleke lento ke igodolise ke hayi umsindo yonke lento iyadanswa la kube mnandi kube nje kanti uqala kweyinkinga lobo bumnandi lobo ibona lobo busikhalisa egcineni phuze kube mnandi ke uyadlula umuntu uye high school nalempilo nayo lempilo le phela ngisuka naye emuva vele la ucorrupt abanye futhi lapha yebo nami ngisebenza corruptile ngizivele ngizobafica phambili namabanye abami ngizolithola iqembu lami kodwa la ngiyakhona naphambili fika kube njalo futhi nakhona ayiphambili ke kwaukuthi ngifika into isafika ngakho lokhu ukuqoma lokhu ufika high school ngiqoma umfana engimqomayo ufunda bani ufunda standard 8 mina ngiyenza grade 8 yena ufunda standard 8 which is grade 10 yes grade 10 mfana asheleke nami ngibonile umfana oright nje boy oright ngimqoma boy ngoba ngisho singekho esikoleni ngaphandle kwesikole uright nje uyaqhubeka kahle clean unanomjondolo wakhe nomjondolo ubhuti wakuhleke hayi ubhuti kanti uyabhema ubhema ihunga angiyazi mina ihunga ngaleso sikhathi angiyazi 2007 angiyazi ihunga mina ngangazi utshwala kufanele ngiphuze utshwala ubhema ugwayi ngibhemele insangu mhlambe ke makwenzeka sengagwinya ngiyidakele umgwinyo ke siyidansele ke siphambane kube nje unga hayi angiyazi mangithandana nobhuti lo akuthi ngoba phela yena mdala kunami ngithi mina kusathe kokunye uyavakashela ufuna ukuvakashela uyafika futhi nangasekhaya uzongichecka hayi ubhuti uqale kashintshe-ke manje izinto sekufanele ngingalali-ke manje ekhaya hayi ngizoshawa-ke la ngathi uzongixoshisa lo mfana laba ekhaya hawu kulalo ebusuku yena hayi bo mina ngijwayele yasemini kusebusuku away sleepover usazwa angiyazi mina leyo nto ngazi ukuthi mina ngiphuma ngiye esikoleni yonke into ngizoyenza ngaleso sikhathi ngibuye nje sengisula umlongo sengiklinile ekhaya eyokuthi ebusuku ngizosibe ngilelephi ngiphumaphi awu uyavakashela ubhuti sengiyalala-ke manje ama-out hawu ngishawe hayi ma ushawa-ke uyazi vele ube ngazuthi bayakubasela mo ukuthi nje qhubeka ukwenza hayi mfana ngamthanda ibhadi ngishawela yena hayi ngeke ngiyenzi leyo nto hayibo kanjani kwawukuthi siyathandana-ke nomfana manje inkinga kubhuti njengoba naye ebhema lezi zinto lezi mina angazi angithi mina ngazi ukuthi ngibhema insangu insangu engiyibhemayo nasekhaya kuyaziwa vele sengibhema insangu yena uyangifihlela mina ukuthi ubhema ihunga nakubo futhi usafihla akwaziwa futhi uyabona ukuthi hayi ngoba imali ngiyaba nayo mina isikhathi esiningi imali uyithatha kumina isikhathi esiningi wayiphiwe yimina enikezwe yimina nje izinto eziningi ethengelwa yimina hawu shuthi wabona ukuthi hayi mangingagoba lo
i-habit yami ngingakwazi ukuthi nje ngiyifide ngendlela yebo leyo nto ngoba nangu umuntu oyinkinga ekubeni kanti uyena unemali oyitholayo imali hayi kanjalo ngimnike athenge cela ungishukela bandla ngoba uyena wayengenzela nje yonke into idamu lami alishuke lifike kumina seliyi-ready ngibheme hayi ngiyibheme lensanga hayi ingidawe kamnandi lensango hayi insanga eshuka uyena nje ngale ndlela yokuthi angisifuni isandla somunye umuntu ngifuna isandla sakhe-ke manje ngicela ungishukela hayi kuze kube ngiyakhula-ke ngelinye ilanga lokhu ngiyibhema lensanga yakhe eshuka uyena kuphela kuze kube ngiyakhula ngelinye ilanga ngisekha hayi ngimfonele ngithi hayibo ngeke ngiyafa isisu ngiyazamula ngikhathele nginesibhoxobhoxo nje kodwa manje nganemfiva noma yini ngiyashiselwa ngiyakhodola kanti iyona arosto-ke le isingingenile hayi asayi okay ngoba wayenemoto asayi okay ngiyeza khulile ngizokuphathela insangi yakho uma kwafika yena nje ngikade ngigula nalamatamaki hayi ngivuka ngiqinqo ngisho kuthiwa bese ngithi ngifonela i-ambulance ngeke ngiyafa mina noma ngizamelela imoto-ke kuzokhokhwa at least ngiyafa athi ngilinde ngiyeza yena usho kanye athi ungayifoneli ima ngiyeza wathi uyeza ngifa mina nangempela futhi afike anginike insango siqala ushayela kuqala before ngizohanjiswa yimina vele ngemoto khulileka hawo make ngalibhema lelo damu ngisafuna i-ambulance mina ngisafuna imoto ngiright usufuna indoda yakho ngiright mina sengiright hayi kwahamba-ke kwashintsha nami futhi ngabona ukuthi hayi ngeke akukwazi ukuthi ngabe insango kuphela le ngiyibhema la ebengilokhu ngiyibhema la le nsango iqale yangigulisa aqale yangidawa ngokuthi nje ngivele ngizumeke ngilale whole day ngiphalaze kwaze kwathiwa ngimithi la ekhaya nginganalutho hayi kanti le nsango le kanti kusiyona nsango iwunga angazi mina ukuthi ngibheme iwunga ngathola late ukuthi yona sengingasalula ukuthi ngibuyele emuva la khona sengishawe i-arosto yonke lento nami sengazi ukuthi kufanele ngiphante kufanele ngizame ukufida i-habit yami phela ngithi ngiyithole-ke leyo mali engiyitholayo ngiyibe ngendlela engiyibeka ngayo kodwa igcine isebenziseka ngendlela eyodwa yonke ihamba nge-drugs ngiqala-ke ngiyaganga-ke manje uma ngabe ngingayitholanga imali nginganamali kodwa i-arosto isuke ikhona anginayo imali kodwa i-arosto ikhona ngizokwenze njani naye uboyfriend akahlezi enemali saqala kubo santshontsha kubo sakhanga kubo ba-right-ke umuzi o-right nje qala kubo saganga sidayisa kwasani asishiyi lutho make bahamba nje okuqubulekayo sakudayisa sakudayisa naye akamile bamba inkunzi wenzani yonke lento le lokushini just ukuthi sibe right nje sifit i-habit yethu kwayinto ejwayelekayo-ke ukuthi yenziwa wagcina nje kwaziwa nje sekudumile ukuthi hayi khona into ekuthiwa iwunga hayi bayayidla shame hayi bayayibhema ababhemi bayo abayidlalisi bese beyalenga-ke uma bevuke ekulengeni bahambe bobambe iy'nkunzi benzeni yonke leyo nto kwaya nasekhaya-ke ngajamba phela ngeke ufihle into forever uma uhlala nabantu egcekeni abantu abadala abakwaziyo bayawubona ukuthi sekhona ushintsho olukhona la besithi umjolo kodwa khona into esihamba nomjolo la kungaphezulu komjolo lokho ngeke kungaphezulu komjolo elokhu ebuzile uma awusho alekho i-drugs olisebenzisayo engiyodinwa uma wangibuza lowo mbuzo ngiyodinwa hayibo ngihlangana mina nama-drugs hayibo angibhemi i-drugs mina ngibhema ugwayi
Asayi ungadinwa. Ungadinwa. Idlisa umoya mama. Wadinwa. Udinwa ukuthi uyabuzwa. Hayibo. Ngeke phela ungabuzwa, mawusahlala la kuleli deke nje uzobuzwa. Esingakubonisa ukubuza kuwena futhi. Lapho ubhemile wena. Ngibhemile lapho ngizwe inhliziyo ithi ngisho wazwa nesicefu umuntu wesifazane yezwa. Waze wanginaka. Hayibo. Hey ngeke asengoba ngiyakubona ukuthi awukho right. Hayi sekusuka sengibhema ngempela ke. Ngiyaqonqa. Yabo nje izinto ebengiyithanda useyabamba nawe uyabona. Mina bengivuka ngidle ekseni. Manje angisavuki ngidle ekseni. Sengivuka ngingagezi. Ngivuka ngifuna ukuhamba kuqala. Ngiye ngaphandle kwegate, mangibuya ngaphandle kwegate ke sengizokwenza lezi zinto lezi befanele ngabe ngiqale ngazo. Hey, ngizenza sengibuya. Sengiqaqekile sengibhemile into yami kahle sengi-right. Nalapho kuma wayesezwa naye ngeunga. Elokhu awubhemile drugs elithwala yabhenywa manje lifikile. Iliphi lelo drugs? Iunga. Ushukela, shuka. Uthe yangibhema shuka mina. Ngiyazi leyo nto. Ngilokhu ngiyiphika kodwa waze kagcina obvious ukuthi hayi imbambile. Udla yona lo shuka wakhona. Ayikho lento ayishoyo yaphikayo. Usumnyama. Uyayibona ukuthi unjani? Uyazaca uyaphela usuzacile nje uphelile. Uzaca uphelile nje manje. Umnyama uyaphika kodwa uthi uyayibhema lento. Uyantshontsha into obungayenzi. Sekungokulahleka izinto nje la ekhaya. Akekho umuntu ontshontshayo la ekhaya. Akekho umuntu ongantshontsha uwena. Mina bekuba obvious ngoba bekuyimina kuphela ingane ekhaya. Ngesikhathi ungayiba in control of impilo yakho njengoba uchaza. Kwenzakala nesikole. Isikole ngiyaya buye ngayi. Buye ngidoje. Ngibuye ngivuke ngithi sengilate ngilapho mina. Angilapho mina. Nanokuthini ke vele umuntu engangihleli naye ngaleso sikhathi. Umuntu omdala wayesemdala ugogo lapha vele. Uthosi uyathetha kodwa ayikho nje lento ayithethayo. Enejakanana. Yebo le nto ngoba mina ngimi ekuthenini ngisho ngathetha kodwa kusalayo nje. Le eseyefike la kumina ile ngizoyenza angilapho. Ngingageza nje ngigeze ngigqoka uniform angithanda ngiphumele ngihambele kodwa ngiye esikoleni. Nibambisene nale ndoda yakho. Niyantshontsha. Ukona konke sibambisene. Sibambisene kuyona yonke into. Ubuphuma kanjalo ke umuntu ephuma ubathi esikoleni engayi esikoleni. Uyibona ukuthi bengile ngane ehlakaniphile ke esikoleni. Hlakanipha hayi. Bengihlakaniphile. Bright, very bright. Ngalendlela yokuthi mina wena singathi sifunda nawe uye esikoleni inyanga yonke. Mina ngiyisonto elilodwa enyangeni. Kodwa yonke into efundwayo ngiyayazi. And mase sekubhalwa wena uya everyday mina engayi everyday ngizoqeda kuqala nginawe. Futhi njengoba ngiqede kuqala nginawe hayi ukuthi ngibhala umbhedo la. Ngibhala into ezokuhlula wena uya everyday esikoleni. Ama marks ami nje yahlezi. High. Nawo high ngapha. Iwungekubambi. Awe ma. Akushiwa phela lokho. Ngoba ngisho othisha esikoleni babazi. Sengibheme wonga nje sengisaya esikoleni babazi. Ukuthi hayi uyabhema yena. Uyazenza into engasini ngoba nabo bake bazama nkosami ukuthi bangihlanganise nabazali nabo ikhulunywe lento kube nendlela yokuyilungisa hayi uyifanele nje ngoba bebona ukuthi ngihlakaniphile bekhalela ukuhlakanipha kwami. Manje nale ndoda uke wakhala ngokuthi wena ukwazi udayisa umzimba kodwa empilweni yakho zikhona ikhawo lapho khona okuthi mase kumele uthole into yokubhema
noma kungekhonza udayisa umzimba kodwa ugcina usuyibona ukuthi hayi ukuqwayiza uqwayiza-ke lokhu esengikwenza la iziphi nje iy'khawu mhlawumpe ezazeke zenzeka zafika emphakathini mhlawumpe ugcine ucashela indoda yakho wenze okunye ukuze kwenzeke okunye niyathandana nendoda yakho nibonana everyday iziphi iy'khawu ezazike y'fike mhlawumpe ebona usuqhamuka nemali engazi ukuthi ivelephi kanjani ila khona ngizothi ngihambele iy'ndawo zami nami ngedwa engekho eduze kwami kube khona nje umuntu wesilisa ozongibiza zithini ngani uyaphi ayi mfethu ngithi ngizama ungidandanisa la ngibambekile ngiyafa erosto yayibona leyo nto anginatwa ngisazama ukuhlanganisa ngithi ngiyawasha ngenza naye uthule nje akwenzeki lutho sawo ngempela mina yazi nginayo kodwa imali encane mfethela kumina mhlampe nginawo 50 rand 50 rand imali enkulu kabi-ke lokishini nginawo 50 rand la asisiphela sohlala soba u2 yabo leyo nto ngingaboni le ndoda yakho awu nami ngizoba 50 rand imali engaka ngiqaleke kanje ngizokwenza njani nomplazwana asambe hayi ukuthi njengoba ngisasambe angazi ukuthi phambili kungahle kwenzakaleni nginalo ulwazi lalokho ngoba ngeke umuntu avela kusukele nje akutshele ngemali ukuthi unemali ngoba yini udansephi nje wasemnyango ezovela kunika imali engaka nje okay ungamenzela abantu mhlawumbe bomphakathi abasuke bethatha advantage ukuthi bayakubona ukuthi uxakwe iwunga noma kusuke kwenzakalana ngabe bakhona yena abantu besilisa emphakathini abathatha advantage ukubona ukuthi okay ugaxele kanje bese besebenzisa lelo thuba mhlawumbe ukuthi bafeze inhloso zabo bakhona abakwenzayo lokho umuntu othi uma umbuka kwaye wena professor ongeke uze usima ubuka iphara ubuke yena usho ukuthi hayi ngeke hayi yabona ke nje le ayihlangani kanti iyahlangana kanti iyahlangana qho kamnandi kabi mase sexoxwa nje sebehleli bobabili hawu abantu nje ongazitsho hayi bayathandana nje bona impela kodwa umehluko ukuthi lona ngoba ayi ngeke akekho emthethweni ayi ngeke kodwa sesiyenzeka umuntu ushiye mhlawumbe umfazi wakhe mhlawumbe ushiye uma wey'ngane zakhe unoma unaney'ngane mhlawumbe ey'lingana nawe futhi kodwa nje ngokuthi unalo mqonda nawo yebo leyo nto uzofuna ukukusebenzisa in a bad way ukuze ezokunika le mali yakhe ngoba uyazi ukuthi uyayidinga ngeke uze unqabe vele ke obvious uyidinga ushawo arosto umbuzo uthi yini uma wena ucabanga kwakho because namanje osisi abadayisayo nje emgaqweni abahamba bedayisa bayakhala ngamadoda aganiwe okuyiwona angama-customer amakhulu asemgaqweni ngokuhlaziya kwenu uma nicabanga nje nawe uyihlalele yini ebanga lokho iy'nkinga zemndeni phela nanokuthi mhlampe-ke akaneli mhlawumbe uma wakwakhe hayi ayisanamsoco ayisashayi lapha njengakuqala yayibona phela kuhamba izinto yishintshe ngisho nithandana nje ubona ukuthi hayi nakujabulela ukwenza ucansi manje sesisanda kuthandana kodwa ngokuhamba kwesikhathi gcine sengingasana ndaba nje sigcine senifana nosisi nobhuti nihlala ndawonye so yaphela inyanga anenzani lutho uze kugamanxe yesibili anenzani lutho kodwa nithi niyathandana izimo ey'njengalezo ungena lapho usathana thola ukuthi uzothi uma yethi emgwaqeni hawu efresh ingane le fika imenzela amanga athi ini yona
endlini hayi ngeke endlini nje sekuyoba ukusizakala kwami ukuthi ngiyasizwa ngiyawashelwa ngiyafeedwa kodwa nje mina ngiyifeeda outside eyodla ngaphandle la eyodla khona. Omunye wathi ucabanga ukuthi indoda ethenga umahosha iganiwe isuke ibalekela isicefe sokufonelwa cause umahosha wenza naye ekudlule kanti uma uzoba nekhwapha lizokuhlupha lifuna ukunakwa lifuna ukufonelwa lifuna ukwenziwa ikhanda kanti abathi ukhipha 50 rand owodwa kwalo 50 rand yonke into isihlangene lapho etime yakhe uzoyibona ukuthi iyashoda ngamalini ukudla uzoyibonela ukuthi ushoda ngamalini ama-paint uzoyibonela ukuthi fanele wathenge ngamalini kanjani nini insipho yonke into kulo 50 rand yena ukubala lokho konke kuphelele kunozofona now and then ukhathe nomakoti yayibonke leyo nto chithimezi asayingcono uma ngabe ngedlekeni lapha ngiyadla ngishiya lapho vela ngihambe nayo ngidlela lapho ngishiye lapho ngibuye sengisula umlomo akho perfume enukayo kumina yabantu besifazane cha mfowethu ukhuluma igama la elithi ngesikhathi uqala indaba zomjolo wena ubuwazi ukuthi uyemini ubuye ekhaya bengaboni ukuthi khona la khona uphume ngathi esikoleni yes ukujola ungamphazamisa kanjani umfundi ngifuna ukukhulume namanye amantombazana asemancane njengamanje ngicela ube umama kuona njengamanje ukujola ngamphazamisa kanjani umfundi angithi uyafunda uphuma eksene ekhaya ethi esikoleni kanti uyemjolweni yes nawe waphuma kanjalo up until udibane nomuntu ozoqala manje akulalisa ebusuku akubhemisa kwenze zonke iza kufica ubhema kodwa uzakufaka ezintweni ezinkulu kodwa kube udiscipline ukuphuma endlini uye esikoleni ubuye uye ekhaya uphuma endlini ngabe awukho nalapha emgaqweni njengoba sikhuluma ngabe mina nawe asazana yini ongafisa ukuyikhuluma nabantwana bamantombazana abazali babo ababenzela konke okusemandleni ukuze behambe bathole imfundo engcono yini ongayikhuluma nabo zingathini yalo kubona ngingasho nje ukuthi umjolo ukhona umjolo and umnandi kumnandi ukujola ukutshelwa nje ukuthi uyathandwa vele ibona ngazi uqueen wakuphi ukwazi ukuthi khona umuntu okuthandayo okunika isupport kulezo zinto lezi ezincane phela ngithi nomqondo vele usuku usathe thuthu lezo imali lezo labo 20 rand laba o 15 rand o 30 rand basakuhlanyisa wena bekujabulisa uvela ubona ukuthi ngiyathandwa la ngiyathandwa okwangempela ngisho umaka libone lidlalayo akangithandi nje kanje ukuthi uzongipha 20 rand nje every day yena uzonikana nami no 20 rand singana nami esami njalo nangu umuntu okuyena ugxile ukujola kumnandi khona kubekiwe vele kuyenzeka vele uma umuntu esifazane nje nomuntu esilisa kuba khona vele leyo age le othi masukuyona ubona ukuthi hayi sengiyibona ngumuntu esifazane ngokuphelele manje noma sengiyibona ngumfana ngokuphelele manje ayisifanele ngibe nentombi ayisifanele ngibe nesoka lami nami engilibiza nje ngisayi boyfriend yami yebo leyo nto kanti ke ayi ngathi ungakwenza kodwa ube ufocus ezintweni zakho ezidinga wena nekusasa lakho hayi lenu ungasheshe ucabangele ikusasa lethu usakule age okuyona isuke isaqala izinto lapho mawuzocabangela ikusasa lethu ugcina la ngikhona kodwa mawungeke uzucabangela ikusasa lethu ucabangela ikusasa lami kungami akukho ngathi kungami ngoba lo muntu lo ozongiphazamisa empilweni naye unabazali bakhe
unezinto zakhe naye efanele abhekane nazo yena ungekho wena nawe kuwena isukisho njalo ithi zazi uyitshele nje ukuthi hayi noma ngingakwenza lokho kodwa mina nezincwadi angihlukani isikhathi sesikole manje esikoleni ngiyofunda fine senginaye boyfriend ngimbona after school futhi akangangiphazamisi nje emsebenzini esikole mangithi homework ngenza lokho ohlangana nesikole nje ukwami akusikhona ukwethu yena ngimbona ngezikhathi zakhe angangitsheli lutho futhi ngento ethinta isikole ngoba ayikho into azoyikhuluma ethinta isikole esile kunalokho uzacabanga into esile wena esikole akutshela ukuthi hawo into ebhaliwe ephepheni usazoyifica asambe mina uma uqeda nami uzobuyela kuzona incwadi zakho uzoyifica zisabhaliwe nje ngale ndlela ebhalwe ngayo nawe uqale phansi ke lapho uphinde uyogcina la fanele ugcine khona ukugxila nje nihlukana ngelithini nale ndoda yakho ngasikhathi nithandana kangaka njengoba ngathi ngishilo ukuthi kubo ba right uma wakhe umuntu right use Cape Town uma wakhe uhlala Cape Town benokuhamba vele makuvalwe ikole afly aye Cape Town aphinda abuye mase kuzovulwa ikole kanjalo kwagcina nje nami ngokuhamba kwesikhathi phela sengicela umuntu mawuhlezi unaye ugcina umjwayele ngalendlela ukuthi eyima kwasuka eduze kwakho uba nalokho nje ukuthi kusala umuntu ongekho kusala isikhala khona umuntu ongekho ngagcina ngijwayela asihamba isikhathi eside ngoba naye bese vele esehlupha ngisesikoleni yonke leyo nto ubamba nezinkunzi uyafunakala ke manje ngoba uphathana nesibhamu lo muntu usikhotheni nje straight kodwa ngeke uzombona ukuthi usikhotheni akamuhle umfana khona usho umpofu ngeke uzumcabangele nje into engasile ngoba ayikho into anganayo ayikho into angamenzeli yona uma wakhe kodwa still wanyamalalayo uma wakhe wamthatha umuntu ose Cape Town ube usiyafonelana ngisho ningafonelana nje kodwa kugcina nje kukhona lokho phela ukuthi ayi akekho vele eduze kwami umuntu ole kude kunami gcina ngizenzela izinto zami nami emaceleni kancane ngicina umkhohlwa lowo muntu kancane ngicina umkhohlwa naye ngale khona ezimbambile izitshenqa zakhona usebuya phone ubuya ngafoni sanandaba nami ngizenzela izinto zami naye azenzela izinto zakhe ngimbona sengimbona ukuthi uyobuya aqhamuke futhi qhamuke emva kwesikhathi simpela siqhubekile sengiqhubekela nezinto zami nami sengizenzela izinto zami nabanye abantu kwawukuthi hayi angisekho mina lapho bayinto kanjalo usagaxele namanje yena waba nenhlanhla yokuthi umuntu ohamba eKapa uma wakhe wamthatha ngithi wamhlalisa eCape Town wamusa dotela detox yonke leyo nto right akasabhimi uphuza utshwala nje kuphela wena wakushiya phakathi ehlathini mina wangifaka wangishiya inkinga esele nami manje yazi angaze ngize ngamthola umuntu othi weke wafaka umuntu ngihlale ngithola abantu abafakwa wena weke wafaka abantu awusixoxele nje ngabakho kwabafaka nje hayi akekho ngaye ngamfaka nkosami ngabe ngikhuluma iphutha akekho engake ngamfaka kanti ubani kanti aba 421 esengabashutha akekho nje abantu esengizwane nabo mina professor abantu engibathole bevele bebhema kuukuthi hayi sikhuphuka ngawo lo shoni sonke yebo leyo nto into kanjalo akekho nje engangamtholisa hayi yena akabhemi kube ukuthi mina engimfundisayo donsa izwa yes donsa is kanjalo hayi akekho
ubungozi obukhulu ukuthi wena wawuhlezi unemali yokuthi mayikuthi mhlawumbe udinga something njengeyokubhema umupha. Yes. Wabona ithuba lokuthi mangathiwa nawe uyabhema. Ngeke ngize ngiqaleke. Ngeke ngize ngiqaleke naye. Kunabazali abanika izingane imali eningi ezikoleni. Ezikoleni kunabantu ababhemayo. Ubungozi bokunika ingane imali eningi. Ungathini ngabo futhi bahamba bufikephi? Hey, ukuba nemali eningi futhi kwenza ukuthi ugcine usuwenza izinto ngendlela engahlelekile, engasiyona. Ugcine usuyithola usugaxele ezintweni ezinkulu ezingaka owangayitshela ukuthi wena ungase ubhekane nazo noma uyithole usukuleso simo leso ngenxa yayo imali le. Imali ukuzwe nawe nje la emhlabeni wonke around khona usumdala ungaka ukuzwe kuthiwa imali iyona into yokwenza izinto. Yonke into nje iyaphumelela uma unemali, yonke into iyenzeka. Basuke beqinisile yonke into iyenzeka uma ukhona imali. Yonke into iyenzeka ngoba leyo mali uyithola usufuna ukuyisebenzisa ngendlela engayinhle, engasiyona, ongayinikezelwanga kona. Lokho obufanele ukwenze ngayo ukuthi usukwenzile yasala futhi. Uyabona ukuthi mangazama lokho kungangcono mhlawumbe yabona noma kungangikhipha istress noma ngingangabhoreka nginga-right yayibona yonto. I-extra vele imali yami ngidlile ngi-right mangathenga mhlawumbe i-6 pack yayibona yonto. Sishayele nje nabangani bami singa-right. Qala lapho ke akukho right sokungekho right cause leyo mali isebenza igcina isebenza ezintweni ezirong ngalendlela leyo ukuthi nabantu ebadonsayo ebaletha eduze kwakho abekho right kwayibona. Ngoba basuke bengazili ngokuhle, basuke beze nje ngemali, befuna ukufeza izidingo zabo nenhloso zabo ngemali yakho. Izidingo zabo ke nenhloso zabo ayifaki wena kodwa isigcino uyangena ngoba imali iphathwa wena. Uwena onayo bona banayo. Benza izinto ezirong ongazenzi wena ngale mali yakho. Okuzothi isigcino hayi awuthi ngizwe nami yayibona yonto. Ngeke ngithenge i-6 pack ngemali yami. Ngibe kade ngithenge hot dog, Doritos, yokisiphi yogasi yabona noma ungamncane ngemali yami. Bese wena uzongitshela ukuthi ngoba ngisanayo imali singayithenga i-6 pack siphuze kube mnandi. Ngeke ngikwenze njalo lokho ngihlezi ngithekelana nani 6 pack ngingayiphuzi mina. Obvious nami ngigcina ngiyiphuza isigcino. Sangishayela udampe lodwa. Kanti sekurong. Phakathi ehlathini. Ila uyaphoseka nje. Awuboni wena. Ubona yonke into e-right ngoba phela unemali wena. Abangani bakho bayapraise wena. Bonke. Ma ungathi nje ayi angibonela isicathulo manje akubuza ukuthi lesaka right noma lesaka left yadonsa bona. Ngoba khona imali. Uzothola lento ayifunayo. Ayithatha uthenga i-drugs. Abuye ne-drugs. Asidle mngani. Nawe. Azame lokho mngani. Nawe hayi. Azame lokho mngani hayi. Ugcina nje usuyinto nje yayo yonke into ezanywayo. Nawe ufuna ukuzama yonke into. Ngoba phela nayo imali yaxaka awazi uzoyenzani. Ama-cosmetics ngiyathengelwa, ingubo zokugqoka ngiyathengelwa, ikhanda ngiyenziwa, imali ngiyaphiwa. Kodwa imali ayipheli engiyiphiwayo ngoba ekhaya kukhona yonke into engiyifunayo. Qala inkinga. Yaqala inkinga. Ukhala ngokuthi lo mfana kwakuyibhunga elihle elimhlophe.
kodwa elalenza umkhotheni obuxakile ngokubuka kwakho ukube wayengabhemi izidakamizwa ngabe wayeyiyo nento wena umbone yiyona mawumcheka nje sebhemi lenhleli nikhuluma naye because umuntu mayesebhemi ingqondo ngithi yabuya ibe Iyabuya, yakhe naye ipersonality ibuya kodwa mayeqalekile uba yisilwane ngokubuka kwakho wayevele ezalwe ewumdlambila vele noma hayi Nkosi yami uma wakhe wayezalile nje bakithi ingane yomfana eright lapha washintshwa ke impilo izimo nezezinto nje abhekana nazo usuku nosuku ngoba sabantu sibhekana nezinto engafani empilweni zethu usuku nosuku na kuyena kwenzeka the very same thing abangani akabathola wayemixa nabo kwayinto kanjalo nje imali ngoba imali ke nje iyona evala konke iklokha amawashi imali ukuba nemali nje mawabe nemali nje hayi banabangani abarongi abadala kunaye abenza izinto ezirongi ngokuthi umfana ke emqondweni waba nalo mqondo ukuthi hayi mina sengimdala izinto ngingazenzela futhi ngumfana mina ngingilokhu ngicela imali kumuntu wesifazane ngicela imali mama kancane manga sengimdala mina ngakwazi ukuyihlanganisela vele impilo isho njalo ithi umuntu wesilisa uyena ohlanganisayo nje isikhathi esiningi ngeke kuze kungihlule kanti sekuqala ukumoshakala kwezinto ngoba labantazwana nabo abanye babo baphasa ibhamu badla ama-drugs bayantshontsha bayadubula yonke lento engasile wena ongayiboni kodwa ngalelo lihlo ngaleso sikhathi uyibona nje kuyimpilo ejwayelekile wagcina nini ekhaya ekhaya ngagcina ngoDisemba loya uyafona kodwa khona bengifona kodwa kade ngagcina ukufona yini ongafisa ukuyitshela umndeni wakho umndeni wami ukuthi ngiyawuthanda even though ngingahlali nabo ngingasekho around bona most of the time kodwa nje abaphuma enhlizweni yami ngiyabathanda hayi ngoba ukuthi angibathandi njengoba besho ukuthi hayi wena kuyafana uyashiya wena oshiyayo thina sikushiya thina hlezi sila uyazi sihlala la ekhaya wena uhambayo uphinde ubuye usifice sila futhi angangithandi nami isimo esingiphoqayo ngoba ngibalekela ugcina sengenza izinto ezirongi khona la emphakathini khona la ngasekhaya sengizobukwa kabi ke manje ngibe umuntu omumbi ngibukeke kabi ngibukanisa umndeni wami nabantu yayibona yonke leyo nto uprotector wona kahle kahle ekugcineni ngeke ngize ngikwenze kube ihawu lami lelo ngisi ngiprotector bona ekubeni kuyimina olokhuza ekugcineni cha angiprotecte bona ngiyisiza mina nabo ke bayangena ngoba igama ekugcineni lento errong engiyenzayo noma engiyenzile lithini leyangane yalapha ya leyangane yalapha ya awu ingane yakasili yayibona yonke uSiliya akayidli unga akazenza into engasile uyayisebenzela uyayihlanganisela nje ngokusebenza impilo yakhe iright izinto ziright kodwa igama lakhe igcina selidonseleka ey'ntweni ey'ngasile ey'bhedayo ngenxa kaThando ngokuthi owakubo kaThando uzongena ngalokho
akumnandi nasikhona izinto ey'ngasile ezizenzayo kodwa esisimo sesihleli usucabanga nje as umuntu-ke nje ophilayo ugcwala iy'nyembezi usho ukuthi ngaze ngayifaka enkingeni ngaze ngabafaka abantu enkingeni ngoba akumnandi ukuthi usuhleli kini kufika abantu sebegcwele igceke bazofuna wena khona umuntu omdala la ekhaya oqala ya bese kuba khona osisi bakhona obhuti bakhona o-anti bakhona akumnandi mesizofika nje abantu bakweminye imizi bezogcwala igceke lasekhaya ngenxa yami awusuka umsindo lapho uyasuka ngoba noma kuthiwa uthando uyenzile-ke leyo nto eronke isizathu sokuthi ningene nonke la egcekeni isona sephi noma kuthiwa uthando ukhona ngeke kodwa ngize ngikwazi ukumkhipha ngimkhiphele ngisimthatheni ngoba ngiyazi ukuthi obvious njengoba nisugangile wenza into eronke nizomlimaza ngithi wasifu uyashona sekuba ngazi ukuthi manje bayakuvikela ekuthenini uqhubeke mina ngisho urongi bona bazolokhu bekuvikela nje kanti akunjalo nabo basuke benza akufanele bekwenze ngoba bese awuphela inganiso uyayibona leyo nto kubuhlungu nakuthina ngeke sikwazi ukuthi singavuma ukuthi abantu ezoshaya umuntu ezomoshela la egcekeni ambulalele la egcekeni ngeke ngcono bizana amaphoyisa mase kukhulunywa amaphoyisa-ke mina nokusa kwami sengiyabaleka sekuba ngazi ukuthi manje isigcino ubebalekisa mina vele kanti akunjalo angibaletheli inzondo lapho emphakathini hayi Thando ngiyaqala ukuzwa isimanga somuntu ukhuluma isimanga kanje ngibalethela inzondo lapho bangalimala bangashiswa ngisho la nomuzi ngingekho mina ngisey'ndaweni zami ngoba kuthiwa naye kulowa muzi bayamvuna vele ukuhlala kwakhe emgaqweni kungapheki ukucabanga kwethu yabo nje ziningi izinto engiyaye ngiyitshela ukuthi ngiya-avoida engibona ngazi ukuthi kungcono uma ngabe ngila emgwaqeni ngokuthi ngibe sekhaya ngale hhayi ukuthi ngiswele ngikhuluma iqiniso nje hhayi ukuthi ngiswele ngaleyo ndlela leyo ukuthi sengaze ngithi nje hhayi mina ngilala ngadlile ini njalo nje ngiyabheda ngaleyo ndlela ekhaya asikho rich futhi asihlupheki yazi yafika khona lezo zimo zokuthi hayi khona okushodayo mhlawumbe yayibona leyo nto kodwa hayi ukuthi kusuke kungekho lutho nje at all kusuke kukhona phela izimo nami esengidlule kuzona nezinto engiyibukayo ukuthi uma ngabe ngila ekhaya kuningi ukukhuluma ney'nkinga engiyisondeza egcekeni lala ekhaya engiyilethela abantu bala ekhaya ngami ngingedwa ngiyintombazane nokwenza abafana babhemi abakhona-ke ekhaya ababhemi unga bayibhema into engasile babhema ugwayi mina ndoda yakhona shuthi hayi mfowethu ugeqa amagula mfowethu nina bendlendleni ophapha ekhanda kamenza indaba lo muntu omemeza athi yakhalyalela uthi igula likaJama lichithekile awu nina bakambudu bomvushe ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi lekobhe kuzulu lo ukhuluma uprofessor ngenqwakamkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini sakabhe umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele i how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV
TV1 lapho siyasilanda khona abafowethu nodadewethu bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni okusuke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Nengicabanga ukuthi ke le episode namhlanje inkosi yama episode lapho khona owesifazane egeqa amagula ngempilo yakhe yokungena ezidakamizweni eziqala emuva esikoleni lapho khona izingane zethu ezikhona. Nengicabanga ukuthi abazali njengamanje kuningi abazokufunda nabasebenzoqala beqaphele einganeni zabo uma ekhuluma ukuthi ubesevuka ekseni angaqali ngokudla ngokugeza aqale ngaphandle before abuye ezekhaya. Izinto lezo kumele uyinothise umzali ama-moods ekseni engabhemile usuke engenanhliziyo zonke lezo zinto lezo bafowethu izinto ezingenza ukuthi umzali akazi ukuqaphela umntwana wakhe. Nanokuthi ke mhlawumbe makukhona ngakutholi kahle nathi asifonele sibuze simqwashise ngesingamqwashisa ngakho. Bafowethu siyacela nuleseke uhlelo ukuze liqhubeke lukhule lukwazi ukwenza nezinye izinto esifisa ukuzenza. Siyacela ucindezele subscribe button ucindezele ibheli. Abantu siyacela bejoine ne-membership ukuze sizokwazi ukwenza nezinye izinto esingakwazi ukuthi sizenze. Ngakho ke sengcenga.